Mbukela ake ngikubingelele kanti ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. I-Orlando Pirates inenebule i-Richards Bay FC ngegoli elilodwa eqandeni emdlalweni wozolo ngehora lesikhombisa e-Orlando Stadium. Mbukelo esombeni sokuqala i-Richards Bay iqale ngegiye elihle engathathanga nesikhathi esingakanani liphezulu. Kuthe ngomzuzu ka-26 uMakgopa uthole ithuba elihle lapho khona ebhekene nozinti waluvalela enethini elihle igoli. Lokho kuqeda isombe sokuqala i-Orlando Pirates ihamba phambili ngegoli elilodwa eqandeni. Mbukelo kuthe esiwombeni sesibili i-Orlando Pirates iqhubekile nokuhlasela ilokhu ifike njalo emapaleni e-Richards Bay kodwa lalile igoli lesibili. Mbukelo lo mdlalo ugcina uphele ngegoli elilodwa eqandeni. Mbukele emidlalweni elandelayo ye-Betway Premiership i-Orlando Pirates izobhekana ne-Stellenbosch ngomhla ka-30 kuyo le nyanga, abase Richards Bay yona ibhekana namaZulu FC ngomhla ka-30 kuyo le nyanga. Mbukele bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho ku-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Mina sengiphuma kanje. Sale kahle.